Right. Bebesinikezela ke i-series. Bebesinikezela ukuthi sithole i-ratio. I-ratio ke ngithe uyithola by testing number le udivide ngale udivide le yaya. So 16 minus 16 divided by minus 32, the ratio is half. Kanjalo noma usuthi 32 by 64, the ratio will be half. And u-A wethu, our first term is minus 64. Izinto ke esinazo yilezi. Sinawo u-A wethu, sinayo i-ratio, funeka sithole u-N. Kodwa okufanele uqapheleke ukuthi u-N ukhona kwiformula. Right? But akukho la ukukhulunywa khona ngesum la. Into egcina yenzeka ithi in the series and determine the sum thereof. Asikho isum la. Kodwa sikwaziyo ukuthi le njengoba kungaqhubeki lutho emva kwayo eyokugcina. Inamba yethu ke yokugcina nansi nayo inaye u-N bakithi. Anti siyakubona lokho. Asibuyele khona ke. Asibuyele khona siyothola u-N wethu. Sesiyawuthola u-N. The Tn is equals to AR to power n minus 1. Where Tn, inamba yethu yokugcina is 1 over 32. Equals to eyokuqala yethu minus 64 times i-ratio yethu half. Angithi half to the exponent n minus 1. Right? Sesidivide ngalena ke ngoba iyona singayifuni. Sidivide ngayo ngapha, sidivide ngayo ngapha. Mas divide ngo minus 64 uyaphela la. Kusale ngapha. Kusho ukuthi ngapha sizoba nobani? Ngapha sizoba no 1 of 32 multiplied by 1 of minus 64. Minus 64. Right? Because 64 over 1, so it's minus. Now divide my fraction. This will give us half to the exponent n minus 1. Ake siqale ke sidile nalento siyibona ukuthi iwubani mangabe siyenza yona. Khumbula ke multiplication ihamba phezulu isinikeze u1 over bese sibuyela ngezansi. Ngezansi ke u64 times 32. Uma sithatha u64 so multiply ngo32 into eyenzakalayo u8 lo u12 la u12 carry 1 la u18 plus 1 u19. So into siyithola uthina uba u8 4 10 2. Sithola u20 48. 20 48 kodwa o negative. This is equals to half n times half to okay, ngicela ukwenza ngenye indlela. Ngicela ukwenza ngenye indlela la. Sishintshe lo half ube negative exponent. Sino 2 to power minus n plus 1. Right? Which is 2 power minus n and 2 to power minus n and 2 to power 1. Noma sikushiye kanje. Kuyafana. Kuyafana. Asiqhubeke ke sibone ukuthi sizothola bani. Asiqhubeke sibone ukuthi sizothola bani. Umbuzo kolandelayo uthi siyakwazi yini noma singakwazi yini ukubhala le number to the base of 2. 2048 to the base of 2. 2048 to the base of 2. Asikucheckeke ngama calculators ethu. Right. Uma sibuka la le number le u2048 u2 to power 11. 2 to power 11. Ngenye indlela sino 2 no 1, all this is powered 11. Remember
kunalo negative ola eceleni. This is equals to kunalo negative ola eceleni. This is equal to 2 to power minus n plus 1. Look. Antsiyabona? So ke lento le asiyishintsheke nayo manje. Ibe base 2. So izoba u2 to power lo bese yale kube u-minus 11. Remember ku-negative njalo la. Angithi? Ku-negative. Omunye u-negative khona yini la isiwulahle khona. Ngoba fanele singawulahle. Right? Is equals to 2 to power minus n plus 1. Right. Ake sibukeke manje la. The bases are the same here. Bases are the same. 2 2. Kusho ukuthi ama exponent ethu can be equated. Ama exponent ethu can be equated if the bases are the same. Remember lapha ya bekuno minus wala okhanselelo. Right? Wawusukhansela lo. Wakhansela nalo waya awusekho. Nalo awusekho. So 2 to power 8. So the base are the same. Sino minus 11 is equal to minus n plus 1. Sibuyiselo ngale sibe no minus 12 is equal to minus n. So our n is equal to 12. Sesiyawazi u-n wethu ubani u-12. Sesiucalculateile u-n wethu u-12. Right? Sesiucalculateile u-n ukuthi u-12. Sekuthiwani ke manje. And the sum thereof. Okusho ukuthi ngenye indlela asithole isum ke manje. Senyacisha ke lokhu ukuvula ispace ukuze sikwazi ukubala isum ukuthi masiwa add lama term azosinikeza bani. Masiwa add lama term azosinikeza bani. Masiwa add ke sisebenzisa a sum formula. Nansi sum formula yethu. Sum to n wethu now is 12 is equals to a is minus 64 into 1 minus the ratio yethu is half, and half is powered n is 12. Right? All this is over 1 minus half. 1 minus half. 1 minus a half. Kusho ukuthi la 1 minus a half sizosala no half oppositive. Okay? Ake siqhubeke sisebenze lezi inamba zethu. Sibone ukuthi kuphuma bani. La. Le number le i1 over, uyakhumbula ukuthi besino 1 over 2040 ba. But we can still use a calculator there. Ngoba sifuna isum. This is equals to minus 64 into 1 minus asebenze lo waya. Sibone ukuthi uzosinikeza bani. Minus lo nalo waya uzosinikeza u2 to power minus 12. All this divided by half, which is multiplied by 2, which is equals to. Asibuyele kwi-calculator yethu siyokwenza le number le ukuze sikwazi ukuyidila nayo lapha ya kuma parentheses wethu. Asibuyele kwi-calculator. Uma sesiyenzile le number yethu nge-calculator isinikeza u0,999 to the nearest 100. I mean 1000. 0,999. It's a nearest 1000. So I see round off ibe 1000. Okay? My see round off iba 1000. 1000 times 2 is 2000. It's 2000. 2000 times 64
or negative. Sithola i-answer e-negative. Asitholeke u 64 times 2 is 8 and 12. So 1000. So i-answer yethu angithi uyayibona lezi number vele zi-negative kuze kuyofika kweyokugcina. Angithi uyayibona leyo nto. Kuthiwa ke i-answer yakhona iyoba u-negative. Ngeke vele uthi edda izinto ezihlaza uthole ivuthiwe. U-edde ivuthiwe uthole ezihlaza. Ngeke uthi edde ezipositive uthole ezinegative. Ngeke uthi edda ezi-negative ucabanga ukuthi uzothola ezi-positive. So ke zi-negative. But the answer is 128,000. 128,000. So they are dealing with big numbers. The big numbers ibangelwa ama-exponent amakhulu, or 12, no 9, no 8. Then the number is being inflated. So, angisummarize ke grade 12. Mangisummarize esesikwenzile yilokho. Siyenzile i-quadratic. Kwi-quadratic ngathi qaphela kune general form yakhona. Kwi-quadratic ngathi okubalulekile ukuthola u-ABC. Okubalulekile kwi-quadratic ukuthola u-ABC bese ubhala the nth term ingase naye u-ABC kodwa sino ABC in terms of numbers. Leyo general term ikwazi ukutholisa wonke amanye ama-term. Sasuka kwi-quadratic sathi mawuyitesta leyo pattern leyo ikunikeza inamba lokho ishintsha whether i-positive noma i-negative kodwa mayishintsha nje ayikho constant, then leyo pattern oyitestayo i-quadratic. Right? Sadlula kwi-quadratic saya kwi-arithmetic. Sathi kwi-arithmetic mabe kunikeza i-pattern uyayitesta. Ukuyitesta kwakho uqala kwa right ubuyele emuva u-add noma u-subtractor. Ma u-subtractor kufanele kuhlale kuqhamuka inamba eyodwa njalo ingashintshi. Mayi u-positive 2 mayi u-minus 2 ayibe iyodwa ingashintshi. Uma kunjalo le pattern oyitestayo i-arithmetic, that number of yours ngoba ayishintshi sithi it's constant. Siyibiza ngokuthi i-difference ngoba siyithola mangabe sisusa difference. Know your A kwi-sum, know your N kwi-sum, and know your D. Okay? Bese ukwazi uku-applya ini the nth term which is Tn given by A plus N minus 1 times D. And also apply your formula. Both the formula kanye ne-nth term can be used to find your n. But in most cases, u-n osuku uzosebenzisa kuye iformula noma osuku uzomthola ngokusebenzisa iformula, yazi ukuthi kufanele bakunikeze ukuthi mawusuyi-edile ubani, then uyokwazi ukuthola u-n. But mabe ngakunikezanga ukuthi mawuyi-edile uyothola bani, kufanele bakunikeze inamba yokugcina, the nth term, uyokwazi ukuthola u-n. Samuva lapho saya kwi-geometric. Sathi nakhona mawunikezwe i-pattern i-teste moving from the right to the left. Kodwa mawuyitesta ngoku-add kungaphumi inamba efanayo, uyitesta ngoku-multiply kungaphumi inamba efanayo. Itesteke manje ngoku-divide. Mawuyitesta ngoku-divide kuphuma inamba efanayo, kusho ukuthi leyo pattern oyitestayo isuke injani? I-geometric. Leyo number ephumayo ngokuthi ubukade divider i-ratio R. So know your ratio, know your R, and be able to calculate your N. U-N uyakwazi ukucalculate ngani? Nge-nth term okanye ucalculate ngeformula uqobolwayo. Mawuzo ucalculate ngeformula uqobolwayo abakutshela ukuthi mawusu-edile uthola bani. Uyokwazi ukuthola u-N. Uma bengakutshelanga ukuthi uthola bani u-n uthola ngokusebenzisa your nth formula, then be able to use ama formulas akho.
yazi futhi ukuthi adevelopwa kanjani, adeterminishwa kanjani, njengoba ngikufundisile kwi-arithmetic ngaphinde ngakufundisa nakuphi kwi-geometric ukuthi how do we sifika kanjani la, ngoba lokho kumbuzo kuma exams A. Now awufundi ke bakithi ngokubuka mina futhi awufundi ngokulalela, kodwa ufunda ngokubuka mina ulalele engikushoyo bese uyenza. That's the most important part. Utrainer we-club uyayihlalisa phansi, ibuke yena, ayitshele, ilalele, bese ithatha ise grounding for a practice. Lezi zinto ekade ngibatshela zona. Nani ke you go out now and practice zonke lezi zinto ekade ngimtshela zona. Mawusu ipracticeile wathola ukuthi khona la unenkinga khona. Nazi indlela ezintathu noma ezu4 or ezu5 engakusiza. 1, shona page lethu info class. Googleisha leyo nto noma uyifuna ku YouTube uzoyithola. Info class. Igama elilodwa leli info class. U4 hayi u4 ka FOR. U4 ka 4 number 4 info class. 2, iya ku Twitter. 3, WhatsApp. 4, ufone directly na ku YouTube kwesikole uyakwazi ukusithola. Mawukwazile ukwenza leyo nto definitely usizo uyoluthola noma ingayiphi enye indlela. Lama product ayeza kuwe very soon, awabizi kakhulu, azobe cheapile cheap ukuthi njalo ulokhu wadlala wena ekhaya, njalo ulokhu wadlala ufika ufunde esikoleni but ufika udlala ekhaya, ulifunde esikoleni ufika udlala ekhaya. Nenhloso yethu yokuthi lento sizama ukuyichaza ngesizulu ukwenza ukuthi we understand kangcono. Khumbula lokhu, iphepha lakho libhalwe ngesingisi, akuwona wonke amagama esiyowasusa esingisini siwase kwisizulu, kodwa la isikwazi ukwenza khona lokho siyokwenza ngoba inhloso yethu ukwenza wena ukuthi uqonde ukuthi kuthiwani kuwena. That is us.